Igama kupha isibongo akansama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ingqwele ephuqaphuqa imiza abafakazana ngothola ukuthi bethise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kusazoshuba kusengenzeka noma yini kumapaphuke njengedangabane ngunogwathi ubhathwa ikhululu ufuka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi ezinye inyoni ziphupha amihla namalanga ngathini mina bathini nibona kunjani makunje wena onyanyayo fuck off kuyakize ngizwe ngephatha mina gcwala ngakufakela namhlanje ngizokhuluma ngendaba enkulu ethinta indlela iDlozi elisebenza ngakhona. I wish ukuthi ngathi abantu bangang understand. Ngizozama nje ukwenza izibonelo iDlozi noma ipower ohamba nayo ukuthi isebenza kanjani ipower yakho noma iDlozi lakho or else uNkulunkulu wakho ohamba nayo. Ngoba nje wasile emhlabeni nje ngeke sikufihle lokho ukuthi wonke umuntu unazi idalwa zakhe, unazi ingelosi zakhe, unayo uNkulunkulu aconsulta naye bengabe sekushubile nje wasikhona thina sizosiza silekelele le power oconsulta kuyona. Shuthi power yakho consulta kuyona uma ngabe impi ngaphezukwayo kumele ipike thina ke lo makhanda ila ngena khona. Kodwa kahle kahle nje umuntu ulwela iDlozi lakhe alelwe ingilosi alwele uNkulunkulu because uNkulunkulu usigade sonke lemhlabeni. Kubalekile ukuthi ezinye izinto ngilo ngiyifundisa nje kancane kancane until abanye abantu bakwazi ukuyithola. Uyabona mangabe ufuna umsebenzi ufuna umsebenzi ufuna ukondla umndeni ufuna umsebenzi ufuna ukuvusa ikhaya ufuna umsebenzi ufuna ukubeka impilo yakhe ezingeni kumele iDlozi lakho noma idalwa zakho noma ingilosi ohamba nazo noma uNkulunkulu wakho kumele uqinisekise ukuthi on your side. iDlozi lakho libe on your side. Ngabe ukuthi iDlozi lakho lilwa nawe noma iDlozi lakho likudubile noma iDlozi lakho lithwetshuliwe noma within the household kunomsindo. Once kwaba nomsindo within the household iDlozi lakho aliwathola amandla ukukuyisa la lifuna ukuyisa khona ngoba kunomsindo. Lifocusa ekuthenini akukhuzwe lo msindo. Uma ufuna impilo yakhe ishone phansi iba kwi-environment toxic lapho definitely impilo yakho ngeke iziye phambili. Ngisho ungahlakanipha kanjani once waba kwi-environment toxic ngeke iziye phambili impilo yakho. So uma ngabe iDlozi lakho ke lifuna ukukubusisa kumele wena kuqala wazi ukuthi yini lo ufuna ukuyiachieve. Ngenkathi wazi then khuluma ke nepower yakho ukuthi ufuna ukuachieve. Ma ukuthi power yakho isikulahlile sakusupport ila kumele khona uthole umakhanda ukuze noma kuthiwa bayenzeni ipower yakho umakhanda uzoyi-reinstate like uyabo ukuthi ayiphinde ivuke ipower yakho. Power yakho isingakuwena, iDlozi lakho lingakuwena, then nomakhanda is there because uri-instate le power yakho ekade yaba khona kuwena kusukela uzelwe. Uma ngabe kusuye emsebenzini ipower ohamba nayo izongena kulo muntu noma izosebenzisa loya muntu noma izothwebula loya muntu ukuthi akenze lento efunwa wena. Kuyanzeka ipower ngoba ufuna umsebenzi ingene kulo muntu okumele aqashe ngokuthi emsebenzini ungena kuona kune procedure kune documentation abayifunayo from your side for a position oyifunayo. Kusethi umqashi wakho ke letha ke iCV khona bezokwazi ukubona ukuthi uyiyona yini candidate abayifunayo. Noma ipower yakho ingangena kulo muntu kumele aqashe kodwa mase kufuneka ama documents ahambisana nale position oyifunayo ungashiyeka nakubunamandla ngokuthi wena awukho ready. Kufana nomuntu bengabe kumele
udlula umphikaphe kanti uyaphuthuma uthi uyafika uvumile ukumphikapha kodwa ngoba uyaphuthuma akekho estopini othe uzomthatha kusona ulinde kancane akaqhamuki bese uyamshiya ubufuna ukumsiza ubufuna ukumphikapha usuke wangaba kwi-position ethile at the right time. Ingakho lento yokuziprepare wena for into ofuna ukuyenza noma ufuna ukuyi-achieve, prepare yourself so that support yakho will come and board and assist you. If ungekho prepared wena yourself, noma ungaba nepower enkulu kangakanani, if ungekho ready wena yourself, noma ungaba nepower engakanani kuyafana noma yikho, because izofika opportunity kodwa awunayo documentation efunakalayo so that uzokhona ukuthi ube kuleyo proposal. Isebenza kanjalo. Ingakho kukhona lento ekuthiwa ukufunda noma kukhona lento ekuthiwa ukuba nama certificate noma ukwazi umsebenzi othile ukuze mangabe kuqhamuka ithuba isikusebenzele idlozi lakho ugqoma uhlale. Abantu abaningi banamadlozi aphilayo. Umehluko bona abekho ready for ukuthatha lolu hambo abathi bayayifuna. Khona abantu abafuna ukuba nemali eningi kodwa emqondweni abanayo idea ukuthi imali eningi bafuna ukuyenza kanjani. Kodwa bafuna imali eningi, bafuna imoto ezinkulu, bafuna imizi emikhulu. Mangabuza ukuthi ufuna umuzi ongakanani? Ufuna umuzi omkhulu by king. Okay ke. Uzoyenza kanjani imali so that you can achieve your goal? Akanayo idea. Emqondweni khona into ethi mhlambe mangathiwa ngiyathwala ngizoba nemizi omkhulu, ayikho into efana naleyo. Ayikho into efana naleyo. Akeke ngathiwa ukuyothwala bese uyaceba, ayikho lonto. Ayikho lonto leyo. Wena emqondweni wakho iba brave enough ukuthi imali ufuna ukuyenza kanjani. Ngoba idlozi lizokufunela, ipower izokufunela umuntu ozokuassista kulento ofuna ukuyi-achieve, ayikufici ready. Ingakho noma ubona icala leli lapha leli lika Senzo, ipower ehamba nale family le ngayisho lento ne family le kaKhumalo inamandla kakhulu. Isebenza ukumanipulate noma ubani osuke ekhombisa ukuthi ufuna ukucracker le case. Because inda kumele ididiseke iphela ngoba yini kumele ididiseke? It's because the real incident happened in the house. Lento ifana nalento le yakhe ubaba umsholozi. Ubaba umsholozi ipower yakhe ikwazi ukuyitholela ukuthi obani ezobasebenzisa ukuachieve into ekumele achieve. Yabo, obani mangumele isebenzisa abantu bonke ukuthi basupporte umsholozi, izobasebenzisa ipower and they can go crazy because basuke bengasazenzi amadlozi abantu nepower kamsholozi vele kuxhumane mase kuyazwelana. Yabo, and kuya ngokuthi kuliwa yipi impi. Ngicela ukukukhumbuza ke la. Uyakhumbula ngesikhathi kune unrest. Ngesikhathi kune unrest lapha. Bonke abantu babe angathi bonke inqwaba yabantu yayingahambisani nokuboshwa kamsholozi. Kodwa akufuneka umuntu ozophuma abe nesibindi ukuthi ngeke madoda. Ubaba lo asikwazi ukuyivuma le nto, aphume athi qekelele kwakumele iphaka msholozi imfuna izimthola umuntu ezomsebenzisa ukuthi aphume athi qekelele ukuze athi ukuyihlohla khona abantu bezobona ukuthi yes mangabe silo msholozi we are doing the right thing. Yasebenzisa abantu, yasebenzisa ungizwe imchunu nabanye. Kodwa yayisiphuma nobani? Yayisiphuma nongizwe imchunu. Ukulwa le yampi. No, not unrest njalo sethi unrest. Oh yeah, yona unrest because emva kalokho abantu bavele balutha wenzeka yonke into le ongayicabanga, yabo. Yaphuma nobani? Yaphuma nongizwe lanto. Uma seyiphumile nongizwe, abantu bamsupport ungizwe bamuthanda. Khona abantu akade bengakubulala mawukhuluma kambe ngongizwe ngesikhathi esetshenziswa ipower kamsholozi engafuni lutho nomsholozi. Bebengakubulala abantu mawuthile ungizwe. Uye challenge ungizwe and kuthe noma seyoluwina icala yafakaza into engishoyo, umsholozi was there.
thema seluwinile icala ungizwe lapho yayisiyabuya ipower kaMsholozi bingizwe yabuyela kumsholozi njengamanje ungizwe imchunu le ehamba khona akahambi le power kaMsholozi manje usehamba lo macingwana ingakho ngisho uthando labantu ekade benalo ngongizwe lehlile bebengathanda ungizwe bebethanda ukuthi ungizwe ukwazi ukuma and akukho la akathuka khona unqamalala ungizwe wathukile ama leaders ngicela ungitshele la ungizwe akathuka khona umsholozi bengekakwazi ukuthuka umsholozi because besetshenziswa ipower kaMsholozi hayi ukuthi umsholozi ukhulume naye noma bayiqacha lento iyazenzekela besebenziswa ipower kaMsholozi ukufeza inhloso ethile thema sekubuya lapho ungizwe ulicala ipower kaMsholozi yaphuma ngizwe yabuyela kumsholozi ungizwe wasale senjena le hamba khona ungizwe akanayo ipower kaMsholozi manje ungizwe akekho yena awenga leyo nto kodwa ingakho ungizwe ucabanga ukuthi usahamba nale yapower kaMsholozi bikiyena ingakho ekwazi ukuthi athi eMoses Mabhida iEFF iyongena efili emqondweni wazi ukuthi abantu bazovele bahlanye bathu sekhulumile upresident ayizi EFF lonto ibingenzeka ekuthiwa umsholozi ubekade ethi angifuni izi EFF bese yahlukunyezwa aqhamuka ungizwe ezosupport umsholozi ngokuthi ayingezi EFF bese yaqhamuka ke abantu ke bebezoyisupport into ayishoyo kodwa kwamanje uma ethi uzokwakha abantu ukuthi phazamiseke iEFF ngomhla ka10 eyedwa ewumacingwana hayi ngeke phela ngithi abantu banepower engaphezulu kwangizwe bengabe umacingana abantu bangaphezulu kangizwe kodwa abantu bangaphansi kangizwe bezohamba nozuma noma nepower kaZuma angazi bafethu lani khona noma niyangizwa yini angazi so ungizwe ungaphumeli obala bokuthi uyayingeni iMK noma kayingeni imlahlisile ungizwe leyonto ungizwe kuthiwa waphumela obala wathi ngiyayingeni iMK wayikhankasela futhi iMK kabi buzoyibona ke ipower kaMsholozi ibizoqhubeka ihlale kwingizwe manje ipower kaMsholozi seyisukile ngizwe isikubani manje mina ngifihli ngiyongixolela abafethu isikubani isikma comrade eMK kodwa nama comrade eMK nisazobona izoziveza kakhulu ngabanye kodwa omunye mayisiveza ipower kaMsholozi ongekazasane yilo mfana ekuthiwa ubonga inkosi khanyile basazomthanda abantu lamfana usazohlukumezeka lo yamfana futhi ngoba usazoma nje ameli MK ameli umsholozi basazomthanda kakhulu abamthandayo bamzonde kakhulu futhi abamzondayo ngoba yini ngiyabona mina ukuthi ipower kaMsholozi isingene lo yamfana and iyamsupporta ipower kaMsholozi lo yamfana uyakhumbula ngesikhathi kusa khona kakhulu ngalento zamaGupta and stuff and umsholozi ebonakala edlala noDuduzane bendawonye uDuduzane kuthi uyaboshwa umsholozi uyaboshwa umsholozi noDuduzane bethe ngqi kanje lapho uDuduzane ipower kaMsholozi yayisupporta uDuduzane ukuthi lamacala abekwa wona kanqobe yayisiyamngena uDuduzane ingakho wayethi mayeqhamuka uDuduzane kwahlanya abantu abaningi especially abantu besifazane kodwa ngibuzeke manje nje uDuduzane eseyiphumela iqembu lakhe wangayisupport iMK nakube ingane ukuthi ipower kaMsholozi le eyenza ukuthi ube nogazi kubantu ngabe ikhona uDuduzane as we speak nansi impendulo ayikho leyo power kuDuduzane as we speak ngisho ngaqhamuka manje uDuduzane ngeke kusahayizwa lo yamhayizo owawuhayizwa ngesikhathi ethene nomsholozi benemission e1 eyokuthi amacala abeke ingane yakhe azayo isupport ecourt uyabona umsholozi mase yokusupport ecourt usuke seyiveza ukuthi amandla akhe ahamba nawe angayincomela nje umunye umuntu oyinyanga noyisangoma athi hayi konke engenzini ukusiza luthana into esupporte nje ungizwe esejele ipower kaMsholozi ingakho kuthema isekhishwa wayibonakalisa umsholozi eseyakho nawe mfowethu iDlozi lakho bengabe ukuthi mfowethu nawe kunezimpo ezilwayo liyakulwela iDlozi lakho malizokulwela iDlozi libheka abantu elisuke lizobasebenzisa ukuthi unqobe lempo ofuna ukuyinqoba nawe ngakusebenzela iDlozi lakho nje mawubhekene nabantu abakuthakathayo bakubulalayo livele likuxhumanise nami thothi mina sengibambisene neDlozi lakho kodwa ukuthi ngisize wena ngomakhanakana into ehamba kanjalo leyo okusho ukuthi mfowethu umuntu nomuntu kufuneka azazi ngishiswa yini lento ngishiswa ukuthi
ngelinye ilanga angacabanga uMacingwane ukuthi unale yaphawe yayikhona ngesikhathi ezeboshwa athi beshinto abantu bayizwe. Mawukhumbula kahle igama ethi azikhale vele siyalazi kujwayele lihlale lisebenza, kodwa ngesikhathi lisebenza lapha ya ngalesa sikhathi seunrest lasisebenza lihambisana neincident eyenzakalayo. Ingakho kwakuthi noma abantu sebewathatha amafriji umuntu aqhukule yedwa ifriji into angeke yenze ngothi akayiphinde babeshe bethi ayikhale into eyayibanikeza ugqozi leyo mase befuna ukwenza lento abafuna ukuyenza, kodwa hayi ukuthi lelo gama lisho ukuthi intshontsha, kodwa igama fana noma uzoqhukula into ubizizaga amadoda dluphuthi amadoda dluphuthi uzoyenza leyo nto, kodwa akusho ukuthi izakhe ezithi amadoda dluphuthi isho ukuthi qhukula izinto, thatha izinto, ntshontsha izinto. Cha, into enimotivateayo ngesikhathi uyenza lento le osuke ufuna ukuyenza, yabo. So ngibekela lamazwi wami, ngiwabekela ukuthi uMacingwane lapha ekhona bethatha isinqumo sokuthi ungena empini enkulu, ufuna impilo impongina kuyona, check aqala ukuthi ubani okusupportayo semva kwakho. Uma uzoyingena wedwa noma uyingene nabantu abaweak, nisuke nizoxhaphazeka emhlabeni, engekho umuntu ozoma nawe. Kanti mawuzongiya phambili, kanti khona abantu abanepower emva kwakho, usuke uzonqoba, ngoba uyacabanga nje bekhona umuntu osukayo athi ngomhla ka10 baya komasha eThekwini, bayamasha ngobushilo uMacingane. Labo bantu bangachashazwa ngishama amaphoyisa ekade edlulela, ngoba into nje, yabo, into nje abantu abamhlamba bazokwenza imasha noma bazokwenzani engekho emthethweni, engayisuka yaphi noma beqhashazwa, akekho umuntu onepower ozobana kuyo. Ngagcina kuhlukumezeka abantu ekade bengahluphi, kodwa ngenhlanhla amadlozi abantu makhulu kakhulu. Khona abantu abazobona emakhaya ukuthi ayingeke sesiyaxhashazwa ke, fika kakhulukazi laba abakhonzi omaskandi abathandayo ukusupport umuntu engakhalkulethanga, bazobona abantu ukuthi ayingeke la kwangathi silwa impi yomuntu njengamanje la, ngoba nawe zikhona iziphi mfethu okudlalwe ngazo kuzona. Abanye abantu baxoshwe emsebenzini ingenasidingo, uyabo. Abanye abantu mfethu baxabane nomakhelwane bangasupportwa umuntu. Abanye abantu bahlaselwa abantu. Nawe zikhona izimpo ezilwile ezakhe izimpo wazilwa wedwa wayinqoba, noma usazilwa namanje. Onjani umuntu ekufuze athi belwe yakhe impi kufuneka ayilwe nawe. Lapho sometimes you need to be brave somehow. Ngoba uma mawungilwela impi yami, mina ngizokulwela yini yakho, ngoba phela hayi ukuthi awunayo impi. Ikhotha ayikhothi yayikhahlela. Ongcono akakhe umbimbi lokuthi kuyalwelwana njengalento ekuthiwa isikebe, ukuthi siyokulwela wena nawe somlwela lo naso kulwela lo, kodwa hayi ukuthi ngathiwa hamba uyongena empini elingana nempi kaMalema uyophazamisa impi ongeke uzuyinqobe. Kube lesiphithi amaphoyisa lapho ayabopha amalungu eEFF nawo ayabhonya, iMK ithi angihlanganise thina nje sisebenza indlela eqondile, thina senza ipolitiki eclean, uyabo. Uyacabanga mfethu, ake stand real la, ungizwe emkhuno by look kodwa ngenzethu uyibona ngenye indlela. Ungizwe emkhulu bekubukeka kuumuntu olwele umsholozi kakhulu. Ungizwe bese kuyithuba lokuthi yonke lento yokudlala eyokuthuka abantu eyokwenzani akayibuye manje ayi-align kahleke manje, bese njani bese ba professional, because phela sengena kwinto professional inhlangano bese nayo efike ya support ngiyakutshela lesikhundla lesi esithathwa uKhanyile ubezosithola ungizwe esicishe sifane nalesiya, ngoba kuneqhaza empilweni adlalile kushubile. Kodwa futhi uma ngabe yena empilweni undecided engenayo isho ukuthi ziye emuva noma ziyaphambili, elikhathi sokudlala akhuluma amazwi abantu abacapitalize ngawo ukufeza inhloso zabo, yonke lonto idonsele emuva. Ingakho ngizwe isikhathi esiningi uyohlala izama noma sekufikile isikhathi sokuthi akanqobe. Ukuba khona kweMK nje abantu abaningi babelindele ukuthi ungizwe umuntu ozoba phambili bakuthiwa uzuma uthi ovutele MK. Baningi abantu abaphoxekile ngokungadecide kangizwe ukuthi kwenzakala, yabo.
kwasuka ukhanyile esuka kwenye inhlangano wathi hayi sengibizile ubaba ngiyakhona wathi qithwa yakhona befika khona wadlala ipolitiki and yayibona ipolitiki edlalwa ubonkosi Khonyile iyona impela ke ipolitiki yangempela ke leya le ethi siyaphambili kodwa futhi into esiyenzayo sihamba kuma lines omthetho uma ngizokhuluma hash kodwa ngikhuluma hash ngikuma lines omthetho uma ngabe ngivumisa angivumise ngikuma lines omthetho uma ngabe ngenza imash angenza imash ngikuma lines omthetho lo hayi uvele wenze into ezocost impilo zabantu at the end of the day nabantu abayitha zakho begcina bethola intuba eyokuthi bavele bakubophe ngenasidingo yonke into ithi uyihlohla nje uthi ubiza izakha uthi uyaphambili uthi ukukhuluma politiki lo yamfana uyayazi ipolitiki lamfana futhi usazokhula yabo nje lesigaba kusona uyayazi ipolitiki ikhona futhi ipolitiki engaphezulu kwala ekhona ledlalwa ibono Jacob Zuma nedlalwa ibono Ramaphosa nedlalwa obani yabona lo mfana usazokhula kupolitiki ngoba isibindi unaso yabo so nje angifundi ukwana ngama abaningi bengithi ake ngifike nje ngichaze lezi zinto ezimbalwa ngichaze kuningi vele ngihlala bengitshele kona kodwa ngicelayo mfethu ukuthi empilweni hlala uready ukuze iDlozi lakho mangabe liwaveza amathuba ukwazi ukwathatha lingathi liyavela ithuba liphinde likudlule ngoba nakho wena awube ready even abantu khona abantu emadlozi abeke abatholela amadoda right sekuyithola indoda right ngokuthi unebhadi uvela ungayihloniphi indoda kuvele kube isiphithiphithi ungahloniphi emzini ungabi njeya uvela udlula umendo ithola omunye indoda kuhlale kakhe umuzi because at the end of the day inhloso bafethi family ukuba nomuzi ingane ngoba kuzogugwa ngelinye ilanga ungangabashiya nje kwamanje kodwa ngelinye ilanga kuzogugwa ethi mawuguga ukwakho usho futhi uthi kukwami la nendoda isho ithi this is my baby ungakujabulela ukuguga kodwa ungekho kwakho noma yini oyenza empilweni shaya ibalo kuqala shaya ibalo ukuze ungasebenzisi iDlozi lakho kanzima papa yini bafethu nginithanda kakhulu like yesterday I can't waste a lot of time nami ngiyafika nje bengenza umsebenzi omkhulu lapha edameni kwazise phela ukuthi ngephasika sobe silapha edameni lamakhanakhana khona umsebenzi ebengwenza lapha edamini kuze kwaphoqeleka ngaphela ngathi mina ngiyasebenza mangabe ngidila nabantu kuze kwaphoqeleka ukuthi akube khona inkomo engiyibulalayo so khona inkomo engiyibulalile nje ngiyibulale khona namhlanje lapha edamini lamakhanakana ngiyazi abanye bazozwa ukuthi awukho ngibhaka kade kunenkomo ekade yenza lapha edamini lamakhanakana bekwenze njani cha khona umsebenzi wasemazulwini ekade ngikwenza ngiyonichazela futhi bengabe senifikile ngephasika kodwa lokho kusho ukuthi lani khona nginithanda kangakanani and mase ngisebenza ngenza yonke kodwa bonke abantu abanomakhanakana bazobona lebe khona bazobona into zabo uzothi uphinde zithi unyuka futhi ngoba khona inqinamba enginqobile ukhumbule ayikho inqinamba oyenqoba wena nje ukulalela mina mangithi siyahlangana uhlangana ngingathi mangithi kuyahlangana uthi wena hayi mina ngibhiza ngiyilapho hayi mina ngikude ngiyilapho leyo kuhlangana ithathwa very serious ngoba nami le abantu bomakhandakhanda ngibathatha very serious ingakho ngibakhela indle njeya ingakho ngikwazi ukunqoba inqinamba ngize ngikwazi ukubona kusho inkomo ngenzela ukuthi ubona babe right lapho bekhona ngiyabonga kakhulu papa yini.